Washaya izandla zafike the Apostle Esther Mbuyazi from a holy city, ebandleni eHoly City. Ashaya izandla, usuka endaweni yaseShowe. Cela shaya izandla for Apostle Esther Mbuyazi. Shayisa, lilizela, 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 lilizela. Kungeze kwaphela kimi ukuthanda wena, ukuthanda wena, wena ke ikhumbula iGetsemane, ikhumbula iGetsemane, Jesus, iGetsemane. Hey, hey, ungifise wena, kungeze kwaphela kimi, kunge yaba kwaphela kimi, Jesus Christ, hallelujah, ukuthanda wena, Nkosi yami Jesu, ukuthanda wena ke, yebo, ngikhumbula iGetsemane, iGetsemane, Jesus, yebo, iGetsemane. Abazalwane, bazalwane, yebo, kungase kwaphela kimi, kwaphela kimi, Jesus Christ, hallelujah, yebo, ukuthanda wena ke, bazalwane, wabazalwane, ukuthanda uJesu, yebo, ngikhumbula iGetsemane, kulaboshanda labofika iGetsemane, yebo, uma ungihluphekela ushatha labosanda bani, yaba kungase kwaphela kimi, abazalwane, kwaphela kimi, abazalwane, ukuthanda wena, oh Jesus Christ, hallelujah, ukuthanda wena, yaba ngikhumbula iGetsemane, iGetsemane, yebo, ngihluphekela. Oh hallelujah, Jesus, wabazalwane, kungase kwaphela kimi, Jesus, kwaphela kimi, yebo, ukuthanda wena, Jesus, ukuthanda uJesu, yaba ngiyakhumbula iGetsemane, unabashandela besitha iGetsemane, unabasika iGetsemane, ungihluphekela, yebo, ngikhumbula iGetsemane, ngikhumbula iGetsemane, uJesu ngihluphekela phela impilo yami emnqamlezweni, unabashandela besitha, unabasika, yebo, ngiyakhumbula iGetsemane. Sasiyathandaza bafowethu, iGetsemane, uJesu ngihluphekela, abantu abayangcwele, yebe ngihluphekela. Ungihluphekela. Jesus. Bayethe Nkosi. Bayethe Nkulunkulu. Bayethe ndoda yempi. Bayethe mafuka kajiki. Bayethe qhawe lokulwa. Bayethe Alpha Omega. We give you glory and honor. uNkulunkulu nguwe. Thank you, Jesus. Ubaba wena. Hallelujah. Amandla ethu uwe. Thank you, Lord. Ukulunga kwethu wena. Hallelujah. Asimazi omunye ngaphandle kwakho. Hallelujah. Thatha indumiso zonke. Hallelujah. Mayikhuphuka siza kuwe. Wona uphila kuze kube phakade. Bayede Nkosi. Ukhethe laboshi. We bless your name, Jesus. Hallelujah. Incwadi yokuqala yamakhosi, chapter number 20. So fundani from verses number 1. Mase ngiyehle stage. Umuntu akamhlonipha uMoya oNgcwele, uyezwakala. Angifundeni ke oba ngizothandazisa, nginikwe item mina. Angizoshumayela, nginikezwe nje item yomkhuleko. Ngicela ukuthandaza. Asifunde nali ivesi lomthandazo. Funda, mfowethu. Chapter number 1, verse number 20. Chapter number 20. Verses number 1. Chapter number 20, verses number 1. Yes. Okufundeka kanje. Yes. uBen-Hadad inkosi yaseAram wabutha yonke impi yakhe. Siyathandaza njalo. Wayenamakhosi angama-32 32. namahashi nezinqola, wenyuka wavimbezela iSamaria, walwa nayo. Siyathandaza. Verse number 2. Wathuma izithunywa kuAhabi inkosi yakwaIsrayeli emzini. Wathi kuye, usho kanje uBen-Hadad uthi, Uthini? Isiliva lakho negolide lakho lingelami. Wow, ungabusajaha. Siyathandaza manje. Uthini uBen-Hadad? Isiliva lakho Uthi isiliva lakho negolide lakho negolide lakho lingelami. Elami. Nawomkakho. Wow, ungajahi. Siliva lakho. Ashoni sonke sithi isiliva lakho. Kuyathandazeka nje la ekhaya, isiliva lakho. Elikabani isiliva? Khuluma nami, elikabani? Lithi iBhayibheli negolide lakho. Shuthi enemy yavuma la. Unalo isiliva. Negolide futhi unalo. Zwana ke nani webhuti. Funda, shawa. Nawomkakho. Wow! Nomakhosikazi akho. Funda. Nabantwana bakho. Kuhlangene ndawonye ikhombo yonke nabantwana bakho. Abahle bangabami. Mana ke ingane zakho zonke ezinhle namakhosikazi akho onke amahle. Isiliva ngazinithulele noba ngiyathandaza. Isiliva lakho. Igolide lakho. Bad news. Nayi enemy ikhuluma. Ithi konke kwakho okwami. Funda futhi, thandaza. Inkosi yakwa-Israyeli yaphendula yathi, Wow! Le nkosi ngifuna uzwe ingakaphenduli. Le nkosi le uAhab. Ngenzela ithi ngakuthusi i-answer ozoyizwa la. uAhab inkosi embi kunawo wonke amakhosi akaIsrayeli akabakhona. I-enemy ikhipha imessage ithi isiliva lakho negolide lakho amakhosikazi akho amahle nabantwana bakho abahle. Zwani enemy ithini, ithi bangabami, yonke into yakho eyami. Zwani impendulo yale nkosi le, enye into enza kungabi right ngalo baba. Zwani uphendula uthini. Kunjengokusho kwakho, Nkosi yami. uBeni-Hadad wathini? Unkosi uAhabi yaphendula yathini? Kunjengokusho kwakho, Nkosi yami. Nkosi, ngingowakho nakho konke enginakho. Into engiphethe kabuhlungu ngalo baba, uvumela i-enemy, sengiyehla stage, ithi enemy zonke izinto zakho, ngoba anikho lento isho i-enemy clear, ithi abantwana bakho, abakhosikazi wakho, imfuyo eyakho, ingcebo eyakho, isiliva elakho, igolide elakho. Usathi ke ngesandla sakho yonke lento engeyakho uzoyibeka la esandleni sami. Tshela umakhelwane ungavumi. Muhle lethuza kwamakhelwane, right, sengiyehle stage, mthetho ungavumi. Naso zonke izingane zakhe ezinhle ezami. Funda uqhubeke, sesiyathandaza. Kepha izithunywa zabuya zathi, usho kanje uBen-Hadad uthi, ngathumela kuwe ngathi uyakunikela kimi isiliva lakho negolide lakho nawomkakho nabantwana bakho, kepha ngalesi sikhathi kusasa ngiyakuthuma izinceku zami kuwe, ziyalule indlu yakho nezindlu zezinceku zakho, kuyakuthi konke okuhle emehlweni akho zikufake esandleni sazo. Bamba, ngenxa yokuthi uvumile. Akunithuleleni, ngiyashumayela bafowethu. Lithi iBhayibheli, ngenxa yokuthi uvumile, uma i-enemy ikhipha imessage yokuqala yokuthi imfuyo yakhe, amakhosikazi akhe, iy'ngane zakhe, wabona lapha ngesiZulu kuthiwa uyabona ukuthi zimbiwe insele. Lithi iBhayibheli waphinde wathumela, wathi uphinde uphindele endaweni efanayo, mutshele ke manje ukuthi angisezukugcina ngempahla yakhe nangezinto ezingezakhe, ngizodlula manje ngiyongena ngisho endlini yey'nceku zakhe, bazongena baseshe endlini yey'nceku zakho, yonke into abayificayo iyinhle, akunandaba nongekho right, yonke into abazoyifica iyinhle, bazofike bayithathe ibe ngeyabo. Nawo kumthandazo la ukhona, zwana iy'nceku kwathi kwasakwenzakala nifunda. Verse number 7. Yes. Inkosi yakwa-Israyeli yayisibiza onke amalunga ezwe yathi, ake niqaphele nibone ukuthi lowo muntu ufuna okubi, ngokuba wathumela kimi ngawomkami nabantwana bami nangesiliva lami nangegolide lami, angimnqabelanga. Poor king. Yo. Utshela ama-elder, ubiza imeeting, uthi bafowethu, le message efika manje yesibili, uBeni-Hadad uke wathumela ekuqaleni, wathumela endlini yami, ethumela ngesiliva lami, ngegolide lami, ngey'ngane zami namakhosikazi ami, angimnqabelanga. Uyazi yini engiphethe kabi njengoba nithule nje? Ngiphethe ukuthi ngazi meeting wayibamba yini nefamily yakhe, ukuthi bantwana bami, njengoba nihleli nami la, senginikele ngani somewhere. Ngazi meeting wayibamba yini ney'ngane zakhe nonkosikazi wakhe, ukuthi njengoba ngihleli nawe nje, sekunikele nawe somewhere, ngoba kuyenzeka uyibona ustrugglisha empilweni, kanti kukhona umuntu othile owenza ivumelwano. Haleluya. Yo. Uthi anasi ngizothandaza ngani namhlanje? Namhlanje ngizonqamula zonke ivumelwano ezenziwa zabisa igama lakho. Hallelujah. Noma sebafa abakwenza lokho, namhlanje sizonqamula amajoka. Jesus. Othi ngehla stage ngoba ubaba usezothandaza, usezoshumayela. Into embi eyenziwa u-Ahab, sengiyobeka imic njalo. Into embi eyenziwa u-Ahab, Uvuma unikela ngonkosikazi wakhe, ngamakhosikazi akhe, unikela ngey'ngane zakhe, akabambi umhlangano. Iy'ngane zibona ziyastraglisha ngathi nithuleleni. Iy'ngane zibona ziyastraglisha nje kanti kunikele ngazo somewhere. Omama babona impilo ayiphambili kanti khona owanikela. Namhlanje ngigcotshiwe, ngizoqashula izinto owaboshwa ngazo. Hallelujah. Jesus. The devil is a liar. Ngithuleleni kuyashumayela. The devil is a liar. Tshela umakhandu wawungekho. Tshela umakhandu wawungekho. Hayi njani ngiyathandazisa manje, tshela umakhandu wawungekho. Shona thani wawungekho, shona kakhulu. Thani kodwa praise God. Shona thani praise God. Ukuthi manje sengikhona. Manje sengikhona. Ngizonqamula ikhondolo, nqamula ibopho, nqamula izinto ezamenyezelwa ngempilo yakho. Thank you, Lord. Uyibona unyuki nje. Kanti waba nje imhlangano ongayazi wawungekho. Tshela umakhelwane wawungekho. Wekwenza nophatha iBhayibheli abaphezulu ngisabuyela umtshela shonto wawungekho. Shona thani wawungekho. Kodwa shona ngezwi elikhulu man thani praise God. Shona thani praise God. Ukuthi manje sengikhona. Shona thani ngifikile stadium. Ngizonqamula ibopho. Ngegama likaJesu. Sinqamula ibopho. Noma sisenyameni kodwa kasilwi ngenyama. Kodwa ikhali zethu zokulwa zinamandla okudiliza inqaba. Sichitha ngisho idlizo. Yonke into abamba impilo yakhe iyaqaqwa namhlanje. Ngeke ufe uhlupheka wena. Sengiyahamba ke nongilandela ngemoto, ngiyahamba nemicrophone. Ngeke ufe uhlupheka. Ngiyakutshela ngeke ufe uhlupheka. Usijwayela kabi uyahamba, usijwayela kabi. Unikela ngathi singekho. Uthatha advantage. Sasingakamazi uJesu. Kwanikelwa kwabizwa amagama ethu ey'ndaweni ey'fileyo. Kodwa sesikhona, tshela umakhelwane sesikhona manje. Uthuleleni ngiyashumayela theni sesikhona. Ngasithuleleni theni sesikhona. God is raising a generation azonqamula iy'bopho zokhokho. Azonqamula iy'bopho. Somebody say Jesus. Jesus. Hallelujah. Le khensa kagogo iyakuyeka manje. Jesus. Yes, lolu khondolo lomndeni liyakuyeka. Hallelujah. Yes, le nhlupheko yakini iyakuyeka. Hallelujah. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Unikela ngathi singekho uthatha advantage. Usijwayela kabi, shona shana usijwayela kabi. Usijwayela kabi. Anidiniwe ngiyanibona nismart, shana ungijwayela kabi. Usijwayela kabi. Thani ahaphu usijwayela kabi. Asikufa sihlupheka. Asisukubanjwa isiqalekiso. Jesus. Jwayela kabi ahaphu. Thatha le microphone zoze ngingene phakathi kwenu la. Jwayela kabi ahaphu. Oh, unikela ngathi singekho. Akasabambi ngisho umhlangano asibuzi siyavuma yini. Nithuleleni ngisho malanga. Akasabuzi nokuthi siyavuma yini. Uvela uvuma yedwa. Kuzongena thina kodwa. Unikela ngathi singekho. Sibona siyahlupheka noma matric asuphasi noma suphasa izinto ziyama kanti ohahapha abanikela ngazo kodwa ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah. Jesus. Uzophumelela ngenkani uma ungezwa. Wena uzonqoba ngenkani. Wena uzophuma ngenkani. Jesus. Kuguqa phansi ko. Phansi konke kuguqa phansi. Yebo, kuguqa phansi konke, kuguqa phansi. Musa ukuthithisa. Yebo, kuguqa phansi konke Yebo, kuguqa phansi. Kwaqala umkhulu walekhaya edakwa, kwanyuka kwadaka ubaba walekhaya, iy'ngane zakhona nazo seziyadakwa. Kodwa namhlanje ngizomemezela a new dawn. Lithi iBhayibheli, uma umuntu ekuKristu uba isidalwa esisha, uma iNdodana yomuntu inikhulula, niyoba ngabakhululekileyo. Hallelujah. Bani onginika le microphone? Thatha. Hallelujah. Hallelujah. Thatha mic. Hallelujah. Hallelujah. Thathani mic ubo washange ani. Hallelujah. Hayi, microphone. Hallelujah. Hallelujah. Yebo. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Funa wempela enemy. Asithandazeni. Asithandazeni. Sesibonga into eyodwa ukuthi esihlangane ngaye, uthi uyena izolo, uthi uye namuhla, uthe uye naphakade. Shuthi izolo behlangene noma sasingekho, kodwa singaye namuhla waye khona, wezwa konke, wabona konke. Sesibonga ukuthi intambama owayekhona sihlangane naye namhlanje. Sizothi sizoshintsha zonke izinqumo, sizoshintsha zonke izifungo, sizothi okungenzeka ebantwini kodwa kuyena yedwa kuyenzeka. Sasibonga ukuthi namhlanje sihlangene, abanye base bafa kusabophekile. Sibonga ukuthi uNkulunkulu usiphe ithuba saphila kwaze kwanamhlanje. Akushaya izandla ubiza igama likaJesu, akushaya izandla ubiza igama likaJesu, akushaya izandla ubiza igama likaJesu. Ngegama lakhe onke amadolo ayaguqa, zonke iy'limi ziyajika zivume. Sizoguqula zonke iy'limi, konke zakusho ngathi yena angakushongo. Namhlanje zonke iy'limi ziyaguquka, onke amadolo ayaguqa. Can you shout the name of Jesus? Asivala amehlo ethu. Hallelujah. Asivala amehlo ethu. Ngizwa sengathi ngake sikhuleke sonke noma iminute. Uvula umlomo wakho, vula umlomo wakho nje, just a minute. Oh shamama. Sesihlangane nenyanga enkulu. Phakamisa iphimbo lakho one minute, biza nanti igama. One minute, biza nanti igama. Kuguqa konke, kushintsha konke. Hallelujah. Kushintsha konke. Hallelujah. Kushintsha konke. Jesus. Siyabonga ukuthi usizwele Baba namhlanje. Siyabonga. Hallelujah. Uzoguqula konke okade kubophekile, kuyaqaqeka okade kutshontshiwe, kodwa namhlanje kuyabuya. Ngegama likaJesu Kristu. Hallelujah. Shaya izandla kakhulu unikeze uThixo udumo.